Sanibonani maphenqa. Sanibonani eNingizimu Afrika, sanibonani bantu abathanda umculo wesintu nabathanda iqiniso ezweni. Ukhuluma njengamanje ungizwe umlando kwamcono, uNtombazane Mdabelanga zamqoba ngoba simthanda. Ngithi kini anginimemezelele ukuthi ngizoba mfishane nje kakhulu. Nganza kwethu ngibonile lapha na ke iposter ebhalwe insizwa yakwamapholo kwaUGIZWE kaNgcobo eyibhala ngenxa yokuthi ufuna ukuxazulula izikhalazo zami engizenzile lapha ke kungizwe online. Ikhalaza ngodaba lokuthi abaculi abaningi abamisiwe ngendlela abafanele benziwe ngayo. Ngaphinde ngakhalaza nanokuthi isimo sempilo nje ke yonkana nomlando kaMaskandi uyadukiswa. Ngakho ke ngithi ke kini bantu bakithi bamabhinqa njengopresident wenu, njengoba mina nomcineka siphambene asibanga lutho, sibanga indlela yakwenza, sibanga iqiniso, sibanga ukuthi abangenzeleli. Mabengenzeleli kubalekile ukuthi sazi ukuthi umlando kaMaskandi uphazanyiswa, futhi mabefuna ukwenza izinto zabo abenze izinto zabo ngendlela nje ekahle engaphazamisi umlando kaMaskandi, engahlukumezi umlando wama-artist, engabi bias futhi. Ngakho ke noma ikuphi la kusuke kune conflict khona nganza kwethu kubalekile ukuthi kube khona umuntu ongenelelayo. Ngifuna ukubonga kakhulu kumapholoba ke insizwa uGIZWE kaNgcobo ngokusukuma ukuthi azongenelela emkhumbini wamabhinqa ke afise ukuthi uxazululeke esigabeni sami nomcineka ngonakuba naye eyingxenye yeinkinga ezikhona kuMaskandi. Nawe usafuna ukuxazululwa nje ngesingayi nje, ufuna ukutatululwa naye ngesingayi ngeenkinga abhekene nazo naye ngesingayi uyaxova naye, ucineka uyaxova nomcinayo uGIZWE uyaxova. Kodwa ukusukuma bakwethu ongalwi bese isukumeza olamula kuyinto enhle kakhulu leyo. Ngakho ke insizwa zakithi, niyazi intombi zakithi, niyazi kuphela inyanga, inkinga ziningi, niyafuna ukuthi nijabule emakhaya ngamakhaya. Kune poster ke ephumile ukuthi mina ngimenyiwe lapha ke kuMBUSO WAMACIKO. Ngithi kini nganza kwethu asikwazi ukuthi emlandweni wakithi kwaZulu bese sithi singakaze sibhekane nensizwa umcineka siqhamuke sesiyobhekana laphambi kwabantu. Ngakho ke ngiyakwamukela ukuxazululwa, ngiyakwamukela futhi ukuthi sikhulumisane. Umcimbi wempucuzeko sowufisa wenzekile ngesifiso sakithi nganza kwethu ngoba into enhle lela amabhinqa athathe 2 years wonke egonqile singazi ukuthi kuzokwenzakalana ezweni. Manje ke uGIZWE umfo kaNgcobo njengoba ezama ukusixazulula nje, cha akakwazi ukuqhamuka sesixazulula kumabhanyabhanya amakhamera ukuthi phayi yonke into lapha ngendlela okwenzeke ngayo. Ngithi cha bobo, ungizwe umchuno, angizukuphumelela ukuba ingxenye iyakhona lapha kulokhunjana kuMBUSO WAMACIKO, angizukuba khona. Ngicela ukuthi apho uyahlele kahle ngomfo wamapholoba ngeviki elizayo sikwazi ukuthi sibonisane nezinsizwa zonke lezi, sibonisane kahle bese siye emphakathini mhlambe sekubukhona la sivumelela khona noma la sigejana khona sigejana kancane bese siyovumelana. Kodwa ngoba ufuna sibahlonipha abantu, umcineka unginengile kakhulu ngesizwe zakhe, kubalekile ukuthi sibonane ngqo naye bese ngaphambi kokuthi ke siye lapha phambi kwamehlo omhlaba. Ngakho ke ngiyamhlonipha kakhulu uMBUSO WAMACIKO, nani ngalihlonipha amabhinqa. Ngiyibonile iposter, yebo ungithintile, kodwa cha angizukuba khona kanza kwethu. Futhi ngicela futhi ukuthi mangabe exazulula lento kungabi same day la amaciko asuke ehlangene khona. Kube khona uSminofu namhlanje lapha eyolingisela abantu nalomfana oneyinxemo wangapha emzimkhulu okuthiwa usikweletu. Bonke laba bafana laba kufanele ke bethole ithuba lokuthokoza nabo bebe right lapha bejabule beye phambili, bengazophazamiswa inkunzi emavava njengami ekephethe isihlangu sikababa bamkhulu usiwa esinsingezi isuka. Ngakho ke kuyoba inkinga kakhulu lokho. Ngakho izokulibeka lapha namhlanje akuhlelwe esinye isikhathi kuba nomhlangano we-caucus before siye kubantu. Ngaphekwa lokho there is a security threat
against my name. I'm aware of that. Ziyakhala. Sheshami phela madoda nami ngibulaleni phela akunini nokunini ngizingela. Ngibulaleni phela uNkulunkulu wami niphumuleke. Hawuyeni weshembe. Hey. Lokho ngigudla nyaleni nani nenkabe ezingamagwala. Okay, suke ke lapho bese siya la ipage lami. Kunama email angaphezulu ka13. There's an attempt of my page ukuthi lihekwe. Leyo nto leyirong kakhulu. Cela wonke lo muntu ozama lo masimba lawo ozama leyo nto leyo ngicela angixeke because njengamanje ngibhizi nama IT specialist ukuthi azame ukuthi enze njani ukonofela labo bantu ubani lokho in where ulokho in wapi kuyatholakala khona umuntu lokho in ekuphi omunye lokho in ekuphi sabalandela ngoba siphatha namafoni adulayo shembe ngiyacela uNkulunkulu wesinomhlaba ukuthi mina ngafana noma yini ngifele ukuthi ngikhuluma iqiniso abantu abalifuni angizonke umuntu kodwa iqiniso limile sekuthenini ngiyafisa ukuthi sizo samabhinqa siye phambili ngakho ngithi mabhinqa kithi eNingizimu Afrika ngiyanthanda kodwa namhlanje angiyila amapholoba phuzani ngokuqala nje ngamanje phuzani iziphuzele nje nibukusa mina ofele ngisela abantu lapha impilo yephambili angilibeki lapha kuyobe kuhleleke ayikhala ngiyabonga ngandza kwethu ngiyanthanda kakhulu abantu bakababa uNkulunkulu wami ngisenambuzo Nkosi yenkantolo.